Ayi siyenzeke lento nomfundisi siyenze ayisafihla kube mnandi sifihle sibonane naye mhlambe nami mazingekho ingane ngoba vele ayihlala ekhaya buye ngimntshontshe nje mhlambe mawukuthi ungikhumbule kahle kahle siyale isibhuki uma lokubhukha ke mayingekho phela vele ngihlala ngedwa bese ngiyamtshela mina ukuthi hayi ungeze endlini mhlambe ngeyikhathi uphinde uphume ngeyikhathi kanti sokwenza ikhondom asiyifakile sibonane nje sibhudubezane lokho kusheshayo nokuthi uthi asiqondile nathi asingaqondile kanti sithi siyakwenza lokho ikhondom ayikho sikhohliwe iyona kudlula isikhathi ngibuye ngimtshele umfundisi ukuthi hayibo baba umfundisi nginenkinga kanje ithiwani inkinga kanje somisa kanjani ngoba mina angifuni ukuqamba amanga umntwana ngiyamthanda anginayo omunye umntwana ngumntwana oyedwa naye angihlali naye manje lo ngiyambona ukuthi ukumthola kwami nami ngizoye kuba nesizungu phakathi ngihleze nginomuntu noma umuntu esamncane uyakwazi phela ukumdlalisa kanjalo nje abe nezidlaliso zakho uzuxoxe naye ahleke nihleke kanjalo into ke ngiphatha ke ebuhlungu nedale ngize la umfundisi wavela wangitshela ukuthi enene isisu angisikhiphi ngimngelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngibuye ngizohlala nomndeni umndeni wami obuye ungishaye umndeni wami ongifonelayo ungithethise umndeni wami obuye unga-understand ukuthi umshana uneyinkinga umshana ube neyinkinga kulamaviki adlule bafethu ngiyaxolisa ngokunyamalala kepha ngiyathembisa ukuthi umshana usekhona bafethu ngicela niqhubeke nijoin EasyBet nisebenzise i-link engizoyifaka la nisebenzise i-promo code ethi STE50 bafethu mina ngaphandle kwa-EasyBet angilutho ngoba ngihlezi ngiyinani la kusho khona ukuthi angisebenzi am unemployed ngakho ku-EasyBet uyangizama ngopetrol EasyBet uyangizama yabona nje ngokuthi ngikwazi ukuthi ngidibane nani idatha lokuphosta ngizanyo EasyBet so ngiyanicela ukuthi niqhubeke nobudlelwane uthande ningithanda ngalo ningibonise futhi nanokuthi nijoin EasyBet nisebenzise ilink engizoyifaka la nepromo code ethi STE50 EasyBet is the best siswami ukubingelela ngiphinde ngomukele eMakhaya TV ngiyavuma ngiyaphila ngezwe ukuthi njani ngiyaphila ngiyajabula ukuthi uyaphila ke la mina ngibe nento engisho ukuthi umuntu umethu uyaphila ngikujabulele lokho ngoba kukhombisa isiqalo sokunqoba inkinga once wavuka ekseni wathi ngiyaphila problem number 1 usisolvile ngiyajabulela lokho kwenze njani into engilethela nginenkinga khona ubaba engithandana naye lo baba lo ungumfundisi ngiyumfundisi satholana esontweni naye bengishadile nginomyeni wami washona ngase ngisala ingane eyodwa angihlali naye eSevasithi shuthi mangimthola ubaba lo bengisonta nje ngilongihamba ngisontweni ngiyisontela kumnandi nje hayi shuthi umfundisi wasondela eduze kwami ngoba ebona nendlela engiathenda ngayo esontweni nendlela nje engiphefuma ngayo esontweni ngikhokha ngayo nemali kahle futhi wabona ukuthi hayi shuthi umfelokazi lo unemali sesuka umfundisi-ke wayesekhuluma iy'ndaba zomathandana-ke ekutheni enene uyacela ukuthi sithandane mina naye sizofihla ngeke bazi abantu ngoba into edala ukuthi athi sizofihla khona umama wesonto vele umama wakwakhe ahlala naye nje ahlezi naye full time umama nje bashadile umama umfundisi nje kahle kahle ngibeka kanjalo siyenzeke lento nomfundisi siyenze ayisafihla kube mnandi sifihle sibonane naye mhlambe nami mazingekho ingane ngoba vele ayihlala ekhaya buye ngimntshontshe nje mhlambe mawukuthi ungikhumbule kahle kahle siyale isibhuki uma lokubhukha ke mayingekho phela vele ngihlala ngedwa bese ngiyamtshela mina ukuthi hayi ungeze endlini mhlambe ngeyikhathi uphinde uphume ngeyikhathi kahle kahle kodwa besibonana emini ngobuka kwakho uyasebenza hayi sikwenzile-ke lokho sakwenza kwaphela isikhathi semazidlula isikhathi kanti sokwenza ikhondom asiyifakile sibonane nje sibhudubezane lokho kusheshayo nokuthi uthi asiqondile nathi asingaqondile kanti sithi siyakwenza lokho ikhondom ayikho sikhohliwe iyona kudlula isikhathi mase ngithi ngiyahamba ngiyakwey'check-a ngoba phela kubalulekile ukuthi uhlale umuntu wesifazane uyi-check-e ngahamba ngaye eklinikhi mangithi ngiyayi-check eklinikhi ngathola ukuthi sengikhulelwe
Hhayi ngikhulelwe-ke bangitshela futhi ukuthi nginenyanga mina angiboni. Ngibuye ngimtshele-ke umfundisi ukuthi hayi bo baba umfundisi nginenkinga kanje kanje. Ithiwani inkinga kanje somisa kanjani? Ngoba mina angifuni ukuqamba amanga umntwana ngiyamthanda anginaye omunye umntwana ngumntwana oyedwa naye angihlali naye. Manje lo ngiyambona ukuthi ukumthola kwami nami ngizoye kuba nesizungu phakathi ngihleze nginomuntu. Noma umuntu esamncane uyakwazi phela ukumdlalisa kanjalo nje abe nezidlaliso zakho uzuxoxe naye ahleke nihleke kanjalo. Into ke ngiphatha ke buhlungu nedale ngize la umfundisi wavele wangitshela ukuthi enene isisu angisikhiphi ngoba usaba unkosikazi ngiyamhlambalaza nasebandleni lona ibandla lizothini uzobukeka njengomuntu onjani nesikhundla sakhe sokwehla. Ngithi mina ayi ngeke ngiyenze into kanjalo abe nokuyiphika ingane ngithi no ingane ungayiphiki eyakhe ingane makuwukuthi wena unqenda lelo hlazo mina ingane ngizoyithathela ingane yami ngiyikhulisele yona ngizozondlela yona kodwa hayi ukuthi uthi wena ngisikhiphi isisu. Ngiphinde nami ngimbuza ukuthi kuzothiwa nje khona-ke sekutholakala sengasikhiphi umfundisi onjani okhiphisa umzalwane isisu. Kwayikona lokhu futhi ikona okuyinkinga kakhulu kunokuthi ingane ngiyeke ngcono siyeke ingane. Hayi-ke hayi kube ngathi uyathula-ke. Into edale ngize kakhulu lana-ke manje uyangisabisa ukuthi le ngane mangayikhiphi uzongithumelela ngabantu ongangoba nje sengihleze nginovalo lokuthi abantu iy'nkabi. Ngiyacabanga ukuthi abantu abakanjalo iy'nkabi impela ngoba nje washo wathi unabantu bakhe yena asebenza ngabo ngaze ngathi nginawo umfundisi abantu abakanjani labo osebenza nabo. Waze wangitshela wathi uyabona nje ubani njengoba engekho emusho-ke ngegama wathi ngamthumela abantu washo ukuthi ngiyakhumbula-ke kwakumakhelwane wethu vele loyo wangena olwabantu bamdubula. Ngabona-ke nami ukuthi ayibo engathi uyinkinga umfundisi uyacabanga ezobulala imiphefumulo ewu-2 uzobulala mina phela nale ngane. Ingakho-ke sengithela ngicela nizongipha isixazululo ukuthi ngenze njani. Mhlambe khona nani la ningangibonisa khona ukuthi angenze kanje kanje ngoba inkinga yakho uthi unkosikazi amsabani bese kuba ibandla nesikhundla. Ubalekela manje ukuthi uzophuca isikhundla lesakusona. Protect igama lakhe manje. Yes, uvikela igama lakhe. Mina kodwa akunandaba mina ngasesayidini lami. Mina ngiyamtshela anginankinga ingane ngizoyizala ngiyikhulisele yona ngizozondlela anginankinga. Ngiyayicela ingane ngoba vele anginayo. Iyodwa le isindala ngeke ukhulume ngomuntu osemdala okovasithi. Lo muntu naye usengabuya zakhela umuzi wakhe. Ngifuna umuntu engizohlala naye-ke nami la. Bese ngijabula-ke nami ngithi hayi kwangcono likhona ichwanyana engizohlala nalo. Sisi wami la emakhaya TV asijajana futhi ngizowubuza lo mbuzo ngoba ngiyazi ukuthi njengamanje yabo ngoba kade ukhuluma nami kuringa imibuzo eminingi. Yabo? Yeah. Ungixolele cishe ngahleka mawuthi khathi ikhondomu ningayiphethe kwaba isikhashana esincane ukuthi ingane yakho igama lakho kuzoba ufast qhi kodwa asidlule lapho. Yeah. La emakhaya khona umuntu obuza ukuthi isibindi sakho sokujola nomfundisi angikujaji but how come wazi ukuthi umfundisi uganiwe ushadelwe and uwupastor wena omunye umuntu uzothi kwakuyini aim yakho from the start uma umfundisi mangathiwa kusasa sizomtshela ukuthi umfundisi umithisile uzothini kuwe njengomuntu mhlawumbe akwaziyo so ngifuna ukunderstand ukuthi maybe umfundisi wakuthembisa izwi nomhlaba or wena personally or expecting ngale relationship. No, nami phela kwakuwukuthi ngumuntu wesifazane nginemizwa negazi lisashisa. Umfundisi wathi mekhuluma kanjalo ngaqale ngamziba vele. Uthe esuka eloku ekhuluma kwasho ukuthi njengoba ngisho ukuthi nami nginemizwa ngamthanda ngoba nami phela kufuneka nawe intombazane ubuye uyisevisi. Kahle kahle kufuneka ubuye uthole nawe ngoba uzube nelento lenolaka kubantu kanti siwenziwa na ukuthi ucansi awusalazi. Nami ngayitshela ukuthi vele sekuwukuthi phela sizoshaya ikhondomu leyo siyilalele nomfundisi ahambe sijabulisane. Nami umfundisi ngamthandisa ukujabula ukuthi ngizothola ukujabula futhi ngithola kahle ukujabula ngizothola kwinceku kumfundisi engimaziyo nami ukuthi uyiphethe kahle vele nami ngiyiphethe kahle kanti kuzokwenzeka fike lo sathaneke. Okay. Angeke ngisaqhubeka usukhulumene nezocansi. Yebo. Mina ngiseyingane ngitholakala ngiphawula lapha.
ngenhlahla ababukeli esinabo no connection ngizothi o connection ngicela ningangizwa kabi nami ngibasebenzisi ngendlela errong. Umuntu uyithola esezana nabaphathi stage, uyithola esazana nabameli, uyithola esazana nezinyanga, uyithola esazana nenkabi. Cishe ngizothi ngazi lonke uhlobo lomuntu oluphilayo la emhlabeni engingacela kulusizo. Kodwa umuntu mekusabisa ngokuthi uzokuthumelela abantu noma ke yena angasho phela ukuthi bazokubulala, uzoyidefenda kanjalo mhlawumbe enkantolo. Mhlawumbe uzothena wayethi uzothuma abantu bezokhuluma nawe ngale ndaba yokuthi ukhiphe isisu. Kodwa lokho kimi kuzwakala njenge threat engicathi singakuvula icala le protection order. Yabo already lesithunzi lesasivikelayo nawe ngikubonayo ukuthi unawo lo touch kaMfundisi wokumthanda. Kwesinye isikhathi inkinga yileyo. Kwesinye isikhathi ngiyakubona ukuthi uyafuna ukumvikela. Kodwa mase simfaka i-protection order already ibandla lizokwazi ukuthi umfundisi uboshwa nge-protection order akasafuneki eduze kwakho. Ngoba phela egcineni kuyilungelo lakho nawe njengomzali wengane ukuthi awufuni ingane yakho iterminate. Yebo. Yabo. Noma naye mhlawumbe ngathi unelungelo kodwa mongafuni wena awufuni egcineni ingane kuwe. Manje mangacela ukubuza ke la ngane yami ngoba nami esontweni ngisathanda ukusonta esontweni. Mase simenzele i-protection order kanjani mhlambe bengeke nikwazi ukuthi singakamenzeli i-protection order mhlambe ke nizama ukukhuluma naye. Okay, bengiseza ke lapho futhi bengisazokubuza ukuthi wena ngesingawe ufunani ngoba kubalekile ukuthi umuntu okuyena oze nenkinga sazi ukuthi yena isixazululo sakhe sesalenkinga ufuna kube yini. Singakwazi thina ukuthi mhlambe usinike inamba zakhe sixhumane nomfundisi. Mhlambe naye ngicathi komthusa ukuthi seluze lafika kwimedia igaba lakhe komenza ukuthi a-cooperate nathi ngoba mawuba akasho phela egcineni thina umfundisi siyamazi siyakwazi umfundisi ukuthi umfundisi bani futhi ibandla lakho siyalazi likhulu liyahlonishwa la eThekwini. Singase sivuke kusasa sikutrendise thina ko TikTok bese sithi justice for umama bese ke abantu baxabana na kulezi insuku ngisho eParliament wahlukumeza umuntu esifazane bayithathela phezulu ngobuza uMcG. Ngakho ke singakwenza lokho mfundisi kodwa thina makuba umama ufisa ukuthi sihlale naye simbonise ukuthi ingane uyayidinga kanti futhi ubudlelwane bena awufuni kube ngathi niyaxabana. Nawe ufuna ukuthi usonte kodwa ke bokubuza abanye omama besonto ukuthi awu uyakwabani ubusuthini. No ngicabanga ukuthi njengoba nizoya ukukhuluma naye kuyobe sekumcacela naye ukuthi ayingane yakhe phela ayikho into azoyenza avele alibeke naye iqiniso kumama wakwakhe. Ngingazi ke mhlambe naye phela ukufika kwenu mhlambe naye kuyobe sekumsiza mhlambe akwazi nokuthi mhlambe naye ayibuyele ngeside lakhe afuna ukuthi nimqondele umama wakwakhe nimtshele ngoba yena umama wakwakhe angifuni qamama kuyena umuntu onolaka umuntu ophansi ukuthi uyamsaba ngoba esabela isikhundla nesonto. Kahle kahle into ayisaba kakhulu la isikhundla nesonto. Kodwa phela abantu ngeke sibajaje kukhumbula ukuthi wena umfundisi wakuchama ubungazi ukuthi khona abantu abanyamalala ngenxa yakhe. Yebo. Naye umama mfundisi awuyazi ukuthi mase uze wampressa amabhathini athile ukuthi uhamba afike kodwa ngenxa ukuthi wena njengomuntu osibhalela ufisa ukuthi sikhulume nomfundisi. Cha mbukele emakhaya thina sokwenza lokho okuceliwe asikwazi ukuthi umuntu ethi ufuna kwenzeka ukuthi thina sigijime police station siyobophisa umfundisi. Sizothanda ukuthi sisenze njengoba wenzile igama lomfundisi siyalazi nesonto lakhe siyalazi. Sithemba ukuthi uwe wedwa ngoba mina ngiyamsola nje ngokumazi kwami uyilaba abafundisi abagangile kodwa angikho lapho. Siyabonga ukuthi ube nathi akagangile bandla agangile ngiyamazi nami. Uyamthanda. Ngiyamthanda kakhulu angifuni ukuqamba amanga. Ngangingenalo uthando lakhe mina nganginokuthi nje siyayigangela. Laze lafika hayi lafika nkosami ngiyamthanda. Noma inkonzo emfishane ekamereni kuphuma ingane ngiyamthanda. Manje ngikhulumele naye nje ngokwengane siphinde siqhubekele naye. Ngibukele emakhaya akusekho mina engizokusho. Nelanga liyashisa eThekwini. Ngicela nje niqhubeke nijoin izibet ngiyacela bafethu. Ngiyacela ngiyazehlisa kini yimo sithobayo umshana wenu umzukulu wenu mawazi ukuthi uyabhetha noma ungabhethi ke ngicela ujoyine uklikhe la ngaphansi i-app uzohlala naye efonini mhlambe ngelinye ilanga mawubona ukuthi Kaizer izowina mhla sekufika isikhathi sayo sokuwina
uzosufaka-ke nawe noma u-50 rand uthi ake ngithi ikhezi izowina mhlawumbe iwine kwazi bani bafethu nomtseba wazi mhlawumbe wabe miliyoni ngokubheja ngeke akutshela indawo zokubheja abantu abayikhuluma bathola nazo du sibonge emakhaya. Sibonge.